Thola umuntu wakhe. Semethola lo muntu, hhayi nami angifonela futhi. Angifonela. Ekwasho ukuthi nami ngimthatha ingqondo yami ngitshela nje, khuluma nentombi yakho. Yabo mina ngenzile qhubeka ukukhuluma nentombi yakho. Sure. Athi hhayi, angabi nankinga, athi hhayi u-right. Yabo. Hhayi, kuthe kuphelanga inyanga ey'ngaki. Ngaqala nganenkinga la esithweni sami. Ngangasese. Ngiyezwa nje siyavuvuka kanje, siyavuvukala. Yabo kunezinto ey'hlabayo. Ngathi naleti kanje. Yabo. Manje le nto iyangidla ngempela, iyangilimaza. Iyangilimaza ngempela. Uzophela amakhaza kulobu busika uma nje ungasitholi isibambelelo. Uyambona uyakujolela, uyamsola ukuthi usethola unumber 3. Uyakushaya athi uhamba namagenge, kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento. Lalela, sondela ngizokusiza. Thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy. Sizokusiza abheke wena wedwa, athande wena wedwa, acabange ngawe wedwa, angamfisi omunye umuntu ukhona wena. Kulula ukusisebenzisa futhi siyasebenza. Ukuze usithole, zi-ordele sakho namhlanje ku 062-219-7748. Sheshisa, ungaze budlule nawe ubusika. Sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela. Black Life Traditional Pharmacy, izimpande zama-Afrika. Nina bankashana kamenza phozo umlaza ngameva nina bendlodle nopapa ekhanda ehlana sezansi kuyifundazwe zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sibingelele igama lami Kings Chaka ngokaluqa umfoko amancinza kancane ayidedela intombi ambese ngonobhambathe emhlana amagwarumala nomyinda wavakho ufela ngenhlihlekana esinehlitho amagidangoma semtubatuba ngundaba zakhe ehlele khwaphela emhlaza phuma ke banjani. Ngiyabingelela nganza kwethu ngithemba ukuthi nonke niphilile nikahle emakhaya, niyaqhubeka niya-like niya-subscribe niya-comment niyakhula nje usuku nosuku. Asinamukeleke futhi kwesiqephu sethu sodaba lethu la sikhuluma khona ukuthi uthakathwe ngubani. Sikhuluma nabantu ke sizwe ukuthi ubuthakathi babo buqhamukaphi neyinkinga iqalephi. Thina okwethu kulalela sishare nawe sizwe ukuthi nawe lento ekuphethe abukona nobuthakathi. Asibingelele kubhodi sabona kodwa. Yebo sinibona. Injani na? Ngiyaphila njani? Ngani yakwethu ubani lo? Yebo mina nguSihle ngwacetha. Mfowethu. Yebo ngisuka ilento entshongweni. Alright. Uthakathwe babhodi. Mina kunobamba lana engibanga naye kahle kahle, ngathi ngibanga nentombi. Okay. Yebo ya, ngithe mina ngihamba cela nje ukuyiqala nje iqala. Yeah, iqala but it's okay. Ngisho ukuthi kunosisi lana esikhule naye nje yabo besabangani sijwayelene yabo sifunda ndawonye. Kwaze kuba hayi sesiyalena umuntu seyaqeda esikoleni sananenhlanhla sasebenza kwi-house eyodwa yabo sisebenza sonke. Uqhubeka nje sizwanele yabo. Inkinga iqale ithi bekuzokwenziwa ilento, bekuzoba ne-event emsebenzini kuzovala ya. So kuzoba ne-event hayi thiwa bangamnankinga siyiphathele lezo iphuzo zethu yabo sishaye. Kube nento ezokwenzeka ukuthi lo sisi lo gcine silalile ngalo lelo suku. Okay. Yeah. So indaba yethi isuka lapho-ke saqala sabona manje because manje unaye yena umuntu yabo. Oh, when we male based. Yeah, besabangani vele. Hayi, okay. So unawo umuntu nami nginawo umuntu. Ngoba sesikwenzile lokhu hayi saqhubeka ukuthi hayi siyantshontshana. Sesiqhubeka sitshontshana kanjalo yabo. Indaba iqale la kanti uzothola wakho umuntu wathola kuqala shuthi nawe esehluleka ukucontrol izinto ngendlela. Wathola umuntu wakhe. Semethola lo muntu, hhayi nami angifonela futhi. Angifonela. Ekwasho ukuthi nami ngimthatha ingqondo yami ngitshela nje, khuluma nentombi yakho. Yabo mina ngenzile qhubeka ukukhuluma nentombi yakho. Athi hhayi, angabi nankinga, athi hhayi u-right. Yabo. Hhayi, kuthe kuphelanga inyanga ey'ngaki. Ngaqala nganenkinga la esithweni sami. Ngangasese. Ngiyezwa nje siyavuvuka kanje, siyavuvukala. Yabo kunezinto ey'hlabayo. Ngathi naleti kanje. Yabo. Manje le nto iyangidla ngempela, iyangilimaza. Iyangilimaza ngempela. Yabo. Yona buye ihamba yimi ithule nje, ingithule mhlampe inyanga yonke kanje.
La ibuya beke nje ngaqala nganomuntu kwakhona ukuvusa hayi yaqala. Even engaseyena lo Ngisho ngaseyena wamyeka lo. la lo ngamnyeka because sengibonisa iyona mbangela. Kodwa manje ngisho sengimyekile still-ke nakho kuyaqhubeka manje. Yabo. So angikaze ngikhulume nalo Marazo lo umtshela ukuthi mfethu uma uthi khona into oyenza. Ngagcina sengilenge ngoba phela nami sengibona lento iyinkinga and futhi ibhlungu. Hayi nami ngigcine ngihamba abantu ababonayo. Yabo. Qale ngihambe nje abahlukahlukene. Gcine hamba umbaba ngala imbumbulu. Wagcina ngitshelile wemzala kahle. Into yakho ikanje. Yilo umuntu kanje ukubanga naye into. Ngimsinte-ke lo muntu. Sengiyazehlisa-ke manje. Hayi asezwamshini umuntu sesayi angene yena lapho wakhuluma nami ngenza ngendlela yami. Manje wena i-straight sakho savaya naso uthi wawune-straight phela. Ngiyabe nginayo i-straight kodwa manje sahlukana because manje le nkinga senginayo iy'nkinga and futhi inkinga ngaba nomuntu nje wesifazane. Yabo. Ayikhethi ukuthi manje ushaya lo vele ongafuneki. Hayi ingathula nje leyo nyanga eyodwa kodwa nje ngavuka nje nganomuntu nje hayi ngazi nje ngizofaka hawo yasho leyo nto ibuye le inhlungu bengasingaleti siyagwasa. So labantu bahambayo bathini bathi abasho into zamalombo and stuff. Ya khona baba ngitshela siyinto esalumbo kanje kodwa manje umuntu okuyena wefamily ngikhulume naye. Yena nje yabo. Strong kakhulu. Kanjalo. So uthe nama ukhuluma naye uthini? Yena nje ngikhuluma naye uthi nahlangene wakhuluma nami. Mina ngimthatha ngendlela yami. Yena kodwa samncenza lo muntu naniba. Hayi sahlukana naye. Ngisho yena ubaba lo samncenza lo muntu. Ingazi nobona basathandana yini. Baya ngapela ngalapho basathandana. So awuthi tshela mina ngoba phela ngithi nina ngama-male based niyazazi lezi zinto sipana kanjani. Kuza kanjani ukuthi nigcine naloso sesenilala waphela uthi lo nikhula beningabangani yini eshintshile ubuvela umncanywa vele ukuthi niyadrayiselana. Ya kona benginako ukumthanda yabo. Khona nami bengamqondi lo muntu ngithanda nje ngithandeza umngani uma ngithanda izini yabo. Kwasho kuzoba nale event nje indaba yasuka lapho. Kwasho kunasa sishayelele lezoyiphuza. Sure. Yabo. Ma feelings amangenyanga. Bayi indaba yasuka lapho wozaqala santshontshana ukuthi awu xibele nomuntu wakhe awuza kumina. Nami xibele nomuntu wami yabo la ngithola khona ukuthula manginayo. Yabo. So nina nobabili futhi benikwazi ukuxoxela ney'nkinga zakuma-relationships enu ukuthi ngishawa ukuthi ikhona lento mhlawumbe ukuthi uma ukhuluma naye uthole ukuthi ikhona igap engangena ngayo because sometimes I feel like mahlangana ama-genders angafani umuntu mhlawumbe akhala ukuthi ekamereni akamnandi kahle nomuntu wakhe omunye ayibona iposition angangena kuyona ikhona into kanjani nixoxa naye? Ya yona sasikhuluma nje izinto ey'kanjalo because into bengibona lo muntu ukhulile kunaye yabo. Ukhulile kunaye akeke akalingani nathi. So uma ekhulile kunaye lo muntu beze nje yabona futhi bezomqondo imali. Okay. Now la kwena ubona umuntu olingana naye. Uyabona umuntu nje yabo vele sasifunda ndawonye sanenhlanga sasebenze uyihase yodwa yabo. Shouldwa na all along nifunda nonke nisebenza akaze lo muntu waba nomuntu nje olingana naye since umazala le mdala. Ukuthi ayingese safunda. Bikho lo muntu lizo bengamnaka kakhulu kodwa umuntu bengamqonda impela ukuthi lokuzwana kwethu sizwana ngithanda njengomngani noma yabo. So now uthi lenkinga ikubambile uthi usuke wazama kubelaphi bayakusiza kodwa ukhona umehluko noma ukho mawubatshela ukuthi umehluko awukho bathi yabo ngabahamba ababili bangale eHammersdale. Akukho nje ukuthini ngakuthola umuntu ozwangitshela nje into okuyiyona iqondile lo baba lo wasembumbulu wazangitshela ukuthi hayi kahle yilo muntu obanganayo yabo ungalokhu nje usula into eningi lo muntu kunento nje akwenzayo yabo. Manje into angitshelayo ngafuna ubaba ukuthi ngizehlise ngikhulume naye ngoba kusho ukuthi wahamba nje ngempela. Wahamba nje ngempela.
yonke lento ehlanganisa kuwe. Bewahamba manje uyena manje lo muntu ayi ngazi ngamthinta wangibhekisa le Family yakho-ke ngqo yona-ke usuwakhuluma-ke nabatshethi nenkinga efana nale. Sengiyibikile le nkinga ngoba manje iyinkinga yona lento uma sivukile ibuhlungu ngempela ngokwazi ukuyibamba uzofaka ngaphakathi ufa wedwa yabo iyinkinga ngempela uyagwazi nalithi So nawe usuzokhetha ukuba wedwa nje ungazwani namuntu ngenxa yale nto. okwamanje ngisangedwa ngoba ngempela ngisho ngasi ngiyamvusa umuntu izobuya nje yabo iyona nje inkinga engibhekene nayo eyento sengize ngibhalele le ekhaya. Espani ayikuphazamisa uyasipana. Ngeke lutho angisebenzi ngihleli kwimali yabo sengincipha ngisho egazini lento iyangilimaza ngempela. Sure. Angazi thiwani into kanje nangumfowethu ekhala la uthi cha wadla esithebeni ongafanele umnikazi wasithebe-ke wawothi ubomvu wasemcupha kandlela amcupha ngayo njengamanje uyakhala ukuthi lento igwaza njengey'nalithi kunzima kuye akuphileki makahlangana nomuntu nje wathi uzama nje ukuthi nje kancane ivele iqaqambe ibhadi. Angazi-ke noma bakhona nabantu abayaziyo lezi zinto yilashwa kanjani ngoba uyasho ukuthi abaningi bamtshela ilumbo usebahamba wabaqeda abantu abakwazi ukulapha amalumbo kodwa hayi kunhlanga imuka nomoya ethiwa kabuyele kulo muntu owayemenzile ngoba ngazi ukuthi uyena nolwazi ukuthi engamsiza kanjani. Angazi mhlawumbe ake sisherishe-ke imibono kwabantu abaziyo ukuthi mhlawumbe sakuvela isigame esifana lesi wakwathakatheka wathakathwa kanje. Asahambe sibone ukuthi usizo lwatholakala. Sale kahle.